Ziningi izinto ezishintshile kulomhlaba mawuqhathanisa nezikhathi zethu sisakhula kunalokho kwenzeka manje. Kunodaba lalo wesilisa osibhalele mayelana nesimo sakhe esiyingwijikhwebu. Lo wesilisa igama lakhe uNjabulo Zibane. Udabuka ngapha endaweni yaseFrayedi eShoba. uNjabulo ukhuliswa umndeni wakaFakuti okuyiwona owamxosha ewuswana elahliwe edepo yamabhasi eSicily eMetha. Lo mndeni wawunezingane ezasesezindala kodwa uNjabulo bamkhulisa njengomagcina wabo futhi bamfihlela ukuthi abamzali. Uthe mayiqala ukuhlakanipha eseyibhobhodlwane nje bamqalisa emabangeni aphansi waze waqeda isikole. Uthe mayiqeda isikole wahamba wofunda kwenye tertiary ebizwa ngokuthiwa uMthashane College. Then after 5 years uwaqasha kwesinye isibhedlela esibizwa ngokuthiwa uMqongwane Hospital. Lesi sibhedlela waqashwa as a database capturer. Wakujabulela ukuthola umsebenzi since sehlala isikhathi eside engawutholi umsebenzi. Kuye wakha one room wakhe wayifaka ifurniture phakathi. Uthe mase wakhile one room wakhe wa renovate indle enkulu waphinde futhi wakhandela noma wakhe isitolo ngoba wayekuthanda ukudayisa futhi uMafakude wayemnakekela kwakuyindlela wayembonga ngayo njengoba wayesesebenza. Then ngo2020 uke wathola indaba ezinhle uNjabulo ukuthi umuntu wakhe ukhulelwe. Wajabula kakhulu uNjabulo ukuthi usezoba nengane. Ukwa introduce umuntu wakhe ekhaya kubo futhi wahamba wayoboleka iloni kuze ezokwazi ukumlobola. Uke wahamba wayovela kubo umuntu wakhe bahlala ndawonye bawumndeni. 2022 kuyiphasika uMafakude kanye nomyeni wakhe bangena engozini yemoto bebuye esontweni. Kwaba yindaba ezimbi lezo ezishaqisayo. Isimo savele sashintsha khona lapho ngoba izingane zakhe zaqala zibanga umuzi futhi ibanga lesitolo owasakha uNjabulo. Ke wathi uNjabulo mayiphawula ngalesi sitolo ukuthi phela bamusa ukusibanga ngoba wayesikhandela uma wakhe. Ke zavele zavuka umbhejazane lezi zingane zamtshela ukuthi wena awusiyo la ekhaya futhi zamxosha. Sese zimxoshile lezi zingane ekwamphatha kabi kakhulu uNjabulo ngoba beyitshela ukuthi izingane zakwabo. uNjabulo ke wathatha unkosikazi wakhe kanye nengane yakhe bahamba bayoqasha omunye umuzi oselokishini. Nje besajabulela uqasha kulomuzi ngoba bese sebehlala kahle singasekho ingxabano since benginodweshu lapha basuka khona. Nje ngelinye ilanga umngane wakhe wasemsebenzini weze xoxa nomunye ukholika ukuthi kunomuzi odayisayo ka15,000 o6 room ePaul Petersburg. Waba neinterest uNjabulo ngaleyo nkulumo ababeyixoxa. Ukwabuza umngane wakhe ukuthi ngakwazi ukumxhumanisa nalomuntu odayisa lo muzi. Kodwa uNjabulo into ayemxaka kakhulu ukuthi u6 room ngaba u15,000 kodwa waba nalokho ukuthi should lo muntu udinga imali ephuthumayo. Na kanjalo bahamba baya kulomuntu njengoba lo mngane wakhe wamxhumanisa nale ndoda. Thema ifika wawujabulela lo muzi wawubona ukuthi muhle wawukhokhela. Ke wathi mase sewuthengile uNjabulo lo muzi wawurenovate wawuqala phansi wamuhle futhi bamuvela ku wakujabulela ukuhlala emzini omusha njengoba ebesesenendawo yakhe. Then uthe nje sebehlala kulomuzi emva kwamaviki nje ambala waqala wanotice uNjabulo ukuthi njalo mayicima ugesi ngathi kunezithunzi la endlini ngathi futhi kunamagundane agijima odongweni. Lonto yamxaka kakhulu ayitshela ukuthi shuthi izinto ezibonwa uyena kuphela. Ngenye ilanga ecima ugesi ukwabona engazi ukuthi kugijima imbuzi endlini iya kwelinye ikamera. Lento yayisiyinkinga ngoba wayesengasawucima ugesi. Ukwanaka futhi ukuthi njalo eksena amabhodo bavuka evuliwe futhi ukudla kudliwe. Lento yamphatha kabi kakhulu wayibuza ukuthi kwenzeka kanje ngoba ekujabulela ukuba kulomuzi. Ukwabona lento lokhu iqhubeka wagcina sesuggestelwa omunye umngane wakhe ukuthi kumele ebone inyanga njengoba nje lento iqhubeka iyenzeka. Uke wathi nje eFacebook ngomunye uday ebona kuma comment enye inyanga beyivuma futhi beyincoma ukuthi iyakwazi ukwelapha. Ukwayifonela lenyanga. Uthe mayifonela lenyanga yathi akabika udaba lakhe. Ukwalibika udaba lakhe mayelana nalomuzi. Lenyanga leni ke yacela ukuthi abahlangane kwenye indawo eyayinomfula eyimlayele khona njengoba kwakumele ukuthi agezwe ngoba khona izinto ezazimlandela. Uthe mayifika kulenyanga yamtshela lenyanga ukuthi wena kunomakhelwane wakho okuthakathayo oyingozi onomona nawe njengoba unomuzi omuhle kanje. Ukwabuza ukuthi kumele ukuthi enze njani ukuze lo makhelwane eyeke lento ayenzayo. Lenyanga yaphendula ngokuthi izomnika ibhodlela. Leli bhodlela leli uzoligqibela egcekeni. Lenyanga phinde futhi yamnika nesinye isibuko. Yathi lesi sibuko
isibuko lesi samsana kanye naleli bhodlela. Njengoba nje leli bhodlela uligqibelela egcekeni, kuzothi after 7 days mase uyasibona lesitha sakho kulesi sibuko sithakatha. Wajabula kakhulu uNjabulo, wabona ukuthi sizophela yonke lento emhluphayo. Then ukwaphela u7 days eseligqibele leli bhodlela, uthe mayibuka kulesi sibuko ngelinye ilanga sekuntambama around 5 PM, ukwabona engathi mayeyibuka la esibukweni kunentuthu emva kwakhe. Uke wathuka ebona leli ifu leli limnyama, wagijima waya unkosikazi wakhe esekhishini efuna ukumtshela ngalento, futhi wamlanda baye ekamerweni. Unkosikazi wakhe wathi akaliboni leli ifu. Uthe umuntu wakhe mayebuyela ekhishini, waphinde futhi wabuyela ekamerweni uNjabulo. Uthe mayebuyela ekamerweni wezwa izwi lwesimame linkeneneze emadlebeni lithi mini wami. Ekwaxakeka kakhulu, waphinde futhi wammemeza unkosikazi wakhe, wambuza ukuthi uyalizwa yini leli izwi. Unkosikazi wakhe waphendula ngokuthi cha. Uke waxakeka kakhulu uNjabulo ukuthi kwenzakalani njengoba adebheka lesi sibuko. Then ikhambe insukwana uNjabulo wabona ukuthi leli izwi lalo wesimame liyaqhubeka likhuluma endlebeni futhi lamtshela into ezokwenzeka osukwini. Cene nasemsebenzini sembone ngazuthi uyahlanya. Then uke walova emsebenzini ngenxa yokuthi lento ibimhlupha futhi imhlupha kakhulu mayesemsebenzini. Ke kwahamba isikhathi njengoba nje ehlushwa ilento, wabona ukuthi okungcono akabuyele kulenyanga eyayimnike lesi sibuko ngoba uyabona ukuthi izinto ziba worse. Ukwayifonela lenyanga le, uthe mayifonela alibange lisangena ucingo njengoba wayengazi ukuthi ihlalaphi. Bahlangana kulomfula lapha eyizomgeza khona. Uke wakhuluma nomakhelwane futhi wakhuluma nomunye umngane wakhe, wamlayela enye inyanga ayithemba, kodwa lo nyanga leyo ayikazi zimsiza. Uke wazama inyanga eziningi kodwa kwanhlanga imuka nomoya. Uthe nje selahla ithemba, wabona enye inyanga edrobheni, wakhuluma nayo wayitshela lenyanga inkinga yakhe. Uthe nje mayixoxa nayo lenyanga lena yamdirector kwenye inyanga yaseMpangeni esebenzela kuUnion Street. Lenyanga lena yayindiya futhi ayaziyo ukuthi ayishaye eceleni. Uke wagibela wahamba waya kulenyanga eMpangeni. Uthe mayifika kulenyanga esayibika nje lenyanga lena yasho yathi unenkinga eziningi. Wathenga umuzi owunelwane. Lo muntu lona owadayisa lo muzi wathatha izilwane zisencane enzela ukuthi zimvikele njengoba ebewumuntu onezitha. Lezi izilwane lezi zikhulile zalala nezingane zakhe futhi zamxaka, wawudayisa lo muzi wawudayisela wena. Yamxaka kakhulu lonto ukuthi senenkinga eziningi kangaka kanti wadayisela umuzi owunezilwane. Ikamtshela futhi ukuthi okwesibili lenyanga lena owaya kuyo njengokuthi nje nahlangana emfleni, lenyanga lena yayizokhiphela kuwe isithwalo somunye umuntu esasisimxaka. Then lesi sithwalo kwakumele ukuthi sinikwe omunye umuntu ukuze sizomkhulula lo wayesithathile. Njengoba nje wakunika lesi sibuko lesi, wayenzela ukuthi lesi sibuko sikuthwebule futhi lesi sithwalo lesi saziwena siqhubeke sihluphe wena. Lonto yamxaka kakhulu ukuthi ukhona umuntu ongakwazi ukumtshela ukuthi uyamsiza, ebemnika inkinga phezukwa lezi anazo, futhi wabona ukuthi le nyanga leyana imdlalile njengoba wayitshela ukuthi iyamsiza kanti imnika isithwalo esasisixaka omunye umuntu. Ukwayibuza lenyanga uNjabulo ukuthi enze njani njengoba lesi sithwalo lesi simhlupha futhi yena akaze zithathe isithwalo akayimisele ngeindaba zezithwalo. Lenyanga lenike yamtshela ukuthi lesi sithwalo lesi asikwazi ukuthi siphume complete, kumele ukuthi usinikeze omunye umuntu njengoba nje benzile nakuwena, kumele ukuthi phinde sinike omunye umuntu ngoba asikwazi ukuthi sivele sinyamalala. uNjabulo usenkingeni njengamanje njengoba lenyanga imtshelile ukuthi akenze njani. Uke wacela ukuyocabanga njengoba engeke kwazi ukunika omunye umuntu ongenzanga lutho lesi sithwalo njengoba sixaka yena. Ucela usizo ukuthi engenze njani kule nkinga le abhekene nawo njengamanje, emnike yini omunye umuntu lesi sithwalo ozofuna usizo kule nyanga. Kodwa manje ubona uzoshaya nembeza impilo yakhe yonke njengoba uyazi ukuthi lesi sithwalo simhluphe kangakanani futhi akafuni ukuthi omunye umuntu ezubuhlungu njengoba yena ebuzwile. Ucela ululuke iqondile ukuthi engenze njani lento lena abhekene nawo njengamanje. Ngiyacela kuma comment ukuthi nimluleke ukuthi engakwazi yini ukuthi esinike omunye umuntu lesi sithwalo njengoba yena lokho ebona ukuthi kuzomudla impilo yakhe yonke. Ngiyacela ukuthi nicommente nimnike iluleko futhi ezokwazi ukumqondisa zimuse phambili ebengcono kulento abhekene nawo njengamanje. Ngiyacela niqhubeke nilike phinde futhi nisubscribe nicommente njengoba kungama comment asisizayo ukuthi sixazulule inkinga eziningi. Yabonga.